Ya, hey usuku la namhlanje bekuphithizela lapha kuMadlanga Commission ibuyile phela yahlala and mihlala sinofakazi omusha namhlanje ogibele ebhokisini yize-ke ufakazi ecashile ngezimanga esizozizwa ukuthi why egcina ecashile ngoba lo wafakazi lo uyingxenye yale team ehlakazwayo noma ebekuliwa nayo umkhwanazi ayisukumele ebizwa ngokuthiwa i-political killing task team uyingxenye yayo kushuthi umuntu omthetho lo kodwa ufihliwe. Leya ndoda-ke njengoba ikhuluma nje ayaziwa nokuthi ihlalaphi ibekwe endaweni ephephile ngoba kunabantu abayizengelayo ngenxa yobucayi becala ebikade liphenya. Ingakho-ke ifihliwe and abazi nokuthi izohlalaphi umuntu omthetho njalo lo. Now isiphithiphithi sidalwa yini? Leya ndoda ithema iqala ikhuluma ingomunye wabantu ababephenya icala elimayelana nokufa ku-Anand Swat. Anand Swat nangu siyakhumbula ukuthi kunevideo engakayiqopha la ikhuluma ngo-Anand Swat. Inaney'pringi nizoyiveza laphana. Indaba yasuka ngespringi nje, ispringi esasi-odwe inkampani eyakwa-Transnet isibiza sasidala inkinga-ke lespringi. Now angeke ngisayiqala phansi umlando ngizoqhubeka la i-case la ikhona. Into ithi sebedubulile ababhemi laba abathathu babaleka baboshwa same day endaweni yesigameko. Kulabantu ababoshwa kunephoyisa elibizwa ngo-warrant officer Michael Pule Tau. Michael Pule Tau-ke akaziboni ihlala ejele mayeseboshiwe. Ngekhathi beboshwa into eyenzeka batholakala nezibhamu ecatshangela ukuthi izona ezasebenza ukubulala le ndoda. Okokuqala baba nabo ukuzulazula lapha ngaphandle kwenkampani yala esebenza khona u-Anand Swat unjiniya lo. Amakhamera a-around naseceleni nangaphakathi ayayibona lezi moto izulazula. Nemoto ka-Anand Swat yayinekhamera futhi iyababona nasegeyithini yenzeka lesigameko siyavela. So labantu bayabonakala ingakho babanjwa ngosuku olufanayo nosuku abalenza ngaso lesigameko. Bebanjwa phakathi kwakunezinhlamvu noma amagobolondo ezinhlamvu abayisebenzisa ngenkathi benza lesigameko lesi. Kwathathwa lokho kwayiswa kuma-forensic noma elaboratory esePitoli ngenhloso yokuthi kuyohlonzwa ukuze kuvele ukuthi ngempela lamagobolondo nenhlamvu kuphuma kuzona lezo nhlamvu lezo ibhamu. Ngebhadi-ke leya laboratory esePitoli ayibuyisanga imiphumela ecacayo. Yaba ney'nkinga kangokuthi imiphumela yakhona yafana nokuthi ayikho okukhombisa ukuthi khona into eyenzekile lapha. Kushuthi khona babambe imiphumela noma ayizange ihambe ehlobo. Into eyenzekile-ke amaphoyisa lawo ayithathile futhi lamagobolondo nezibhamu azisa kwi-laboratory ese-KZN KwaZulu Natal. Ila kuvele khona ukuthi yes lezi nhlamvu kuyahlangana wonke ubufakazi bahlangana. Lezi bhamu zivela nakwezinye izigaba ezike zenzeka. Akona kona lokho kuphela. Ngekhathi beya enkantolo abaseshi babesatshiswa okushuthi lo umuntu ngempela ongaziboni egwetshwa noma ozibona ebaluleke kakhulu yena ukuthi anganesikhathi sokuhlala ejele ehlalela ukuthi ubulale nje umuntu futhi nalomuntu abambulela kwakumuntu wrong. Ngake ngakusho kuyona le video kahle kahle isigigaba esahamba ngenhlekelele embi kabi babulala umuntu wrong akuyena lo owayebacelile. Now uma ngabe-ke esihlezi laphana-ke ejele ufuna ukuphuma ngenkani. Ingakho eza kubula abaseshi ebathengela i-crowd ukuthi basatshiswe lapha enkantolo. Baba abantu abasatshiswayo bethathwa nezithombe benziwe into eziningi. I-crowd yakhe ayithengile le uPule Tau. And again kwavela futhi ukuthi ufuna nokubathenga ubanika envelope ngesandla somunye ingalo yomthetho umbhemu obizwa ngizobe ngikhumbula igama omunye
phezu kwakhe ngokweposition, okusho ukuthi lento yayisithinta amaphoyisa amaningi ayedefenda leli phoyisa elenze lento le. So laba bhemu akuyibona abasaba abaseshi base besaba ngalendlela, bagcina beliyekile, bagcina bethathiwe bayiswa kule ndawo ekuthiwa i-House of Safety ngoba bengasaphephile. But before kwenzeke leyo nto, ngaphambi kokuthi kwenzeke leyo nto, batshelwa nje ukuthi umbhemu lo uzophuma kumnyama kubomvu. Uma ngabe engakhokhelanga ijaji, uzokwazi ukuthi yena akhokhele bona abaseshi noma uzokweqa ejele. Uma engeqi uzogcina ebulele ngoba kufanele akhale ngaphandle. Ukuhamba kwecala-ke lokho okunesigaba esibi. Ngekhathi-ke yonke lento yenzeka, bazamile-ke ukubanxenxa, babasondeze eduze labaseshi laba ukuthi babe abangani babo ngenhloso yokuthi balidrophe le case. Ingakho labaseshi benza isiqinisekiso sokuthi wonke amalokhuzana, ama-files abo, baphinde bathola-ke isimemo esiqhamuka kumnumzane uNdlala noma uNdlela, bamemele ephathini. La bathi uma befika khona bafica umnumzane Shibhiri. Umnumzane Shibhiri ilo owayebanika noma owayeba-ofarisha izimvilophu zokuthi balidrophe leli cala. Bamfica lapha ephathini. Ngokuthi babe inqabile lezo imvilophu, nobudlelwane babungasebuhle kahle. Now umphakathi-ke usuyabuza ukuthi maningi lamaphoyisa athintekayo. Kuwo wonke lama case lawa, baningi abantu abathintekayo. Ngabe silinde ukuthi kwenzekeni ukuze siqale sibone umthetho usebenza? Bazoboshwa nini labantu? Asithi sixoxa lezi ndaba kube khona abantu ababoshwayo. Sizobabona makuphela lama commission akhona, kodwa sidinga ukubabona abantu beboshwa. Kuleyo phathi-ke uMr Ndlela le sengathi umyeni noma i-husband noma isoka or i-boyfriend ka Lerato Kganyago. Lerato Kganyago-ke sengathi ownisha izindawo eziningi, noma yena lo mlisa wakaNdlela ownisha amahhotela amaningi awubukhazikhazi. Abantu-ke sebefuna ukwazi ukuthi noma-ke ukuthi wayithathaphi imali yokwakha amahhotela amaningi kangaka. Noma ngabe indlela ecacile, kodwa abantu bafuna ukucaciselwa nabo ukuthi abantu baqhamuka sebeyigwili nje benze kanjani.